Kodwa ke sesingakhala ngorefi. Hugo Bros ibulalile le game le. Uyisabe kakhulu iEgypt. Yabona nje futhi sekinafu uyisabe nje kakhulu iEgypt mfethu angazi yini le engaka cause ubonile first half uthi umbukazi ubemvalile usala benomamushi. Hawu uHugo Bros kanti wabanjani? Hayi ngeke mina. Hawu mfethu umbukazi ukukhombisile ukuthi uyakwazi ukubavala laba bantu. Wena umsebenzi wakho ukufaka abadlali abazoshoshela baye phambili. Wena usazogcina bani? Usazogcina uMukwena benosithole. Waye ungafaka abadlali abacreative lapha esiswini. Uzofaka uSipho Mbule. Bengayenza isense kube sifake bani uSipho Mbule with ubani uMfokeng. Ufaka uSipho Mbule as u8 mase ufaka uMfokeng as number 10. Ufaka uMbule as u10 u8 mase ufaka uMfokeng as number 10. Mase uSkiwinga ugcine lapho osuna police. Mase usika right ukhipha uMoremi ufake bani ufaka uNkota. Isabe nje kakhulu Hugo Bros le game le. Uyisabe nje kakhulu angazi ngempela yini lengaka. Hawu cause siyabazi labantu. Sijwayele ukudlala nabo. Abantu ade sibesaba kule game le bawu2 and sikwazile ukubavala. Ukwazile umfana omncane ukubavala umbokazi. Umbaza abantu ade abaningi ade besho ukuthi hayi umbokazi uzosala phansi kusala umbokazi uzosala phansi kumamushi. Benzina benzanga lutho. They did nothing. They did nothing for Egypt namhlanje because umbokazi was there. You had one job. They were men down. They were men batholi red card. Batholi red card. Imagine. Basiphungulele umsebenzi. Basiphungulele umsebenzi. But ke mina abafethu I'm proud of the boys. The boys did umsebenzi omuhle but ke Hugo Bros uyisabile Egypt isidingo nje singekho. Le game lebemele siyiwine abafethu ngamagoli amaningi kakhulu. Ngamagoli amaningi kakhulu. Yebo Ilsha now I'm sure uyitholile man of the match. I'm sure uyitholile man of the match. Sina beshoota ngestriker phambili esoskorela amagoli. We were short by a striker. There was no striker up front for iBafana Bafana. There was no striker for iBafana Bafana up front. And we need to address the fact that there are players in that squad abangakhishwa ngesikhathi even bengadlali kahle abakhishwa lawo badlali angazi ngempela kuyoze ikhulunywe ibe njani. Last tournament there was a player called Percy Tau played umsangano ogcina ngci but ubengakhishwa uPercy Tau. Ubengakhishwa uPercy Tau noma singakhala kanjani uPercy Tau bezodlala nje u90 minutes mfethu esakuthintele nje amabhola mhlambe kathathu noma kabili. Yebo angazi ngempela uHugo Bros wayengathandi ukukhipha abadlali uma ebona ukuthi abadlali kahle.